lasuka lahlala la kanjani ayigeji usiteteleka uzophaka angeke ubingelele mbukeli lapho ngasekhaya ubingelele usiteteleka intokazi yakandlovu phansi emelmoti esigodini sendaba zegudu phela ngikubingelela bukhoma kwisiteteleka media uhlelo ingonyuluka namhlanje sithatha uhambo sibheka intuzuma siyobona uma kakholeka siyoza ukuthi konakale kuphi futhi kungalungiswa kanjani ukuze kwazi ukuthi beye phambili okwakho ukuthi ungasayindawo usho njengami uthi asambe mbukeli akukhona obikayo uthi khona la singaboni kahle sibabili nomuntu othile njengomndeni bengicela ukuthi bengicela ukuthi uzosihlalisa phansi bese siyakhuluma so ingakho ke sowubona lo muntu ofana nami yeke sesileyo uzobuya uyibona yeke hlala nje phansi ingakho ke sowubona mina sengifika nabantu engihamba nabo engicabanga ukuthi uyabazi hayi ngiyababona impela ngithukanga ngiyabazi kahle ngibona kuma-video okay kodwa besizwe ngalo ke lapha lu mayelana nengane ngizocela ukuthi beliqale ke bona phambi kwakho ukhona ngiluzwe nami uluzwe nawe bese siyaqala siyalikhuluma ke moving forward mina ngizele la kakhulukazi ngizela ukuthi bengicela njengoba bengishile nasefonini khathi nixabana nokholeko uthi bengicela ukuthi enefakele ingane imali ingane seyikhulile njengoba ikhulile zibafana zidinga into ethile thotha amandla nginawo mina njengoba senze naxabana nokholeko ukuthi naye ngathi njengoba naye beseze ngapha bese ngijabula ukuthi ungapha into afike wayekhala ngale uthi akagculiseki naye uyafana nalabo abahlele ekhaya ngoba asho ukuthi awumenzeli ngendlela into ayifunayo. Okay, asinayike kuthi ngoba manje sifike esiphethweni akayiqale ke yena ngithi yena uyayazi ukuthi iqalephi akube nguye koyiqalayo sekuvele kahle yabona. Okay, ingubo mina okay fine ngifika la ngiqala ukufika ngithengele ingubo bona into engicishe kancane kancane emva lokhwayeka bese ngithengele ingubo azungise mhlawumbe mengizoya ekhaya even ngesinye isikhathi wangithela iPhone uyalahleka ke ekhaya iPhone leyo manje uhleze balisa ngalokho semthetho menceza into eziningi aboyashithwa ngikhiphela u2200 mina abo sometimes ngokulamba ke abo nangachaze ukuthi cross akayithenga indlela eright ngilambe sometimes ucace nanokuthi ukuthi akukho nasesikole mhlawumbe ngisuke ngadlile esikoleni ngibuye ngayiphathi futhi angiphathi imali esikoleni sidala nje imali angiphathi ngiyalamba esikoleni ngibuye ngabheke futhi nakhona ngiphe sometimes futhi enye inkinga ekhona ukuthi mhlawumbe mengizocela into sometimes athi akanamali kodwa yena bazokwazi ukuyithenga lezo zinto lezo mhlawumbe uzokwazi ukuthekela ingane yakhe ngoba even ngizoya ekhaya ngizoya ekhaya wanginika u100 kwakuyimali wanginika u100 le mali yokugibela even ngizoya ukuyothenga into yokudla wangibalisela kakhulu yabo ngibasena mase agcina sengicike ngase sengithatha lokho engithatha cause kumina uhlezi ekhaya ethana imali mina angigcuse kahle even uniform into entsha uniform yami mhlawumbe lesiketi lesikho futhi sincane amashisa wala stage zelala stage necathulo wezinto lamasosi kuphela no bhangi zingayizamela umgaka. Okay, awumele ntombi photo sibaningi ekhaya ingane besiba u4 nenganyana so ngathi athi ngizama ukuza kuyena mhlambe izinto engicela le kanti engibuye ngayithola kuzona naye ubuya ngizama into anginike kodwa le ngibuye ngayithola anti mhlambe ngayithola kuyena kodwa mina lokhu mengifana la kodwa kuyafana engathi ngabele emuva. Okay, so iyona into eyenzekile le phakathi kwenu nobabili kwaze kuba ufika isikhathi sokuthi uyahamba. Lento nje usixabana mina akukho lula ukuthi ngadlulisa ukuthi abonda bababa akukho lula mhlawumbe bengabalula uma ukuthi naye izenzo zakho ziyashintsha mhlawumbe uyazama ukutshengisa yabo ngenye indlela bengabalula manje akukho lula sometimes ngihletha ngizocela into angakwazi ukunika kuba khona amagama akhiphayo yabo ngize ngisho ukuthi ngcono mhlawumbe ngcono ngisho kwa-auntie la auntie na even ngicela into auntie ngisho engitshena ukuthi anginamali uyakwazi auntie abeke imali agcine sethengile into leyo. Okay. Alright. Yebo sisi uyabona lento ayisho umntwana uyakhuluma impela ngiyamuzwa lento lokho wafika ngithi wafika yena ezofunda masekubuya abuye noLindo uLindo naye ke wathi ukuhlala kancane. Okay. Bafika abantwana wafika lo mntwana lo mfana wangithuka wazwangibiza ngesifebe
ayikho inhlamba bengangibize ngayo yekhona khona imancokusha Thola mnyaka abulandi. ulindo bemcela imali ahlezisana mali ngoba cause ulindo wazolimala ngegrant ukubukho mhlawumbe bekuchaza ulindo walimala ngegrant wasasanda kufika la ulindo engichaze ngoba ubukhezo uqhubeka ngangikhona ngingayanga esikoleni ulindo walimala egrant melimala kwavela ithambo la amtshela ukuthi yena mana ngicela uzama ukuthi ungikhaphe noma uzame imali kadokotela uma ingakho ezumzalo emethe amkhaphe ingane yakhe ukuze ulindo wayesasanda kufika la kunalokho amtshela ukuthi akazama umuntu amcela umzali ngeke utshela ingane yakhe isanda kufika ukuthi zama umuntu akukhaphe ezumzalo responsible for ingane yakho awuzoyikhapha ingane yakho hambe eclinic ulindo wazwakhala wathi kodwa kube ube kusami bekuzoba khona imizamo elekudokotela ngoba uyena umshonisa le clinic usacela umuntu amkhaphe. Yabona sisike kalelo usuku lo welibona ngamtshela ulindo unyawo lwami lalivukela uyabona namanje ngiyaqhuba njenganginomthungo njengalibona leli dola ngihlala livuka lengakwazi ukuhamba ngihambe ngiquka ibanga elide kalelo langa kade sisebenza kakhulu la egcekeni ngamaplawu livukela libhlungu nayazasho athi mahlala phansi ngoba libhlungu unyawo ngamtshela kathi mntanami unyawo lwami libhlungu izocelela nangi ingane la umfana kaMadlamini izokwazi ukuphelezela ekuyise clinic uzihambe uthola usizo lapha ulindo into ayikhala ngayo namana noma athi uvukela njalo umlenzi wakho meke usami uyagijima uyezwa ke methi usami ngiyagijima usho kanjani sisi uyabona le ngane le encane eclinic ngiyayisa emgomeni ngiyayisa emgomeni lo mntwana uyabona omuphi udokotela ngicela abo even imithi nangi imithi ngithenga ithenga dokotela kodwa thina mesigula ukubhekelela imithi engiyithenga eclinic kodwa uyakwazi nayo imithi la imithi uyithenga dokotela emidweyi thina kodwa namasiguma miningi imithi ethenga emidweyi miningi khona nemiso wayelahle kodwa thina mesigula angeli la ngikhuluma kahle kodwa thina mesigula kuthiwa shone clinic engisuke ngiyithenga engane yabona ilesede le nje phela iyona le Linda khuluma qede uyabona ke sisibuqinisile nethi imithi iminingi ethu kodwa kusuke kwelikhombole manje epharmacy noma sikaya epharmacy emidweyi bayokhipha icamera ikhombo engithe emidwe ile mephethe umkhuhlane lo mntwana ngimbona ukuthi futhi umkhuhlane uyapaqaka mephethe umkhuhlane normal ngiyamcatha ngisanda kumcatha nje ngahamba ngayofuna insipho isunlight lapha esitolo ngayo ikolota ngamcatha umntwana mephethe umkhuhlane userious yebo ngiyaya manje nemali futhi ekupheleni kwenyanga nangu ngiyamtshela istatement sakhe sabhenki ngamtshela ngathi hamba emaphoyiseni sizoyana emaphoyisa ebank bafike bakhipha ibank statement ikutshela ukuthi kaKhamenzi ngikolota malini ngoba ngiyamthatha njengethi ngimthathela njalo angimthathele njalo ngimthathela nje na lezi impahla zalengane ekukhulunywa ngazo engazikhipha ngizibekela ukuthi njengathi ngimthathela njalo uchaza kanjani seka aKhamenzi siyobheka futhi nakule statement saka aKhamenzi ukuthi methi ingane ngithathela njalo ngithathela kanjani ngoba kaAKhamenzi ngithathela le ingane nami into ayikhalelayo iskede lesaka referral nari engasithenga isikete neskipa ekadanga uthukela sona yalanga leya ukuthi mina ngiqoka ka referral akaqoki khona khuluma ke nami ngifuna ukukhipha noma sinangazikhipha noma sayikhipha ngawo lamathu amaningi uhlale phansi ukhuluma ngomlomo engasho unakhulu ingane yakho unakhuluma iskipa neskete sisi bese ngibuyele enganeni enganeni lo mntwana omncane una 4 years usecrash methi ngimnaka kakhulu umntwana uolwethu metha ngamaships uyakweleta ngisho naloku makhelwane ongaphe bekweleta ngisakweleti khona mina ngekile kodwa wekweleta ama-ships khona uyangizwa mangithenga ama-ships ngithi ngikweletile mntanami ngimkweletele right lo mncane-ke ngesinye isikhathi ngingamkweleteli imali mayifuna and ufuna imali ngesikhathi esi-wrong imali ingekho epheleni kwenyanga olwethu unabantwana bangaki bawu-4 manje lo uza lo mnye ubaba laba bobathathu bazalo baboyedwa uhlalile nabo noma uhlala nabo bangakuhlala nabo
angihlalanga nabo bonke bo3 Okay. bakhuliswe nangu anti wabo nabo ekukhuleni kwabo-ke Yebo. bekhuliswa ngu-anti wena njengomama ubuyidlala yini indima yakho empilweni yabo ukulekelela u-anti phela ekuthenini uyangikhulisela ngiyavuma kodwa nakhu engithi nama ngikuphose ukuze abantwana bekwazi ukukhula ngendlela nangu phambi kwami ngizokutshela ngangingamphonseli akwangimphonsela nje ngimtshela ukuthi nami ngiyayisebenzisa le nkinga kokwethe kuyekene inkinga zayo ngaze ngamtshela naye ubusebenza cha uyasebenza ngisebenzi Okay. ngisebenzi imali oyitholayo ngenyanga imali eyisima kanjani esimo kanjani yabo ubaba wabo emsebenzini okay yebo oyisosho baba wakhe okay ngiyithola emsebenzini ke ngimtshele ngangibonga ngangihlala ngibonga ngakutshela ke ngimtshela ukuthi futhi ngiyaxolisa ukuthi angikufakele imali ngiyazi ukuthi ukubuhlungu uthole kanzima kodwa nami isimo ekusona manje inkinga engibhekene nazo ngiyathi ngiyancunzula akuhlangani okay until ke lo mntwana aze ngaphake ngoba bengingamfakeli ke baba bafikele imali le mali la ashoyo ukuthi ngiyayidla uyabona bebe kukhuleka kancane ulimi eza la awuzange uzomfuna uthaza angathini awuzange umfuni ukuthi eze kuwena uyena wazama ukuthi akufune aza kuthola uthi ukinga ungaphosise Mina engangimfonela Wena ngitshela ngithini Ngoba ekufonela. emqashweni sisi mangise waqale wathi uhlala lapha eqaleni ngathi emqashweni uma uyaphosisa uma linda sisimakhuluma abantu wathi uhlala lapha eqaleni ngakutshela ukuthi ngihlala emqashweni kephi kamashu ngangihlala kumqasho ungamashu ngazobuya ngazohlala la elindelana kodwa emqashweni ukhole kuyena wazama ukuthi akufone ngoba ekuthola ngoba ekufonela ngefoni ngoba besifonelana uzathi akuthole waforce ukuthi ene azathola ukuthi uhlala lapha bongathandi ukuthi bakwazi ukuthi uhlala lapha uwena ofanele ufuna ingathi uyakwazi ekhaya wena cha uyakwazi ekhaya ngasho ngathi ngeke yini ezithungayo ekhaya wawushadile ekhaya ey'nganeni cha awushadanga wena ngathi ngeke ngize ngingene yini ndaba uyasazi wenziwa nangazi phela mina Yebo. angisazi Uyabona kokuqala nje Angazi mina mina. kokuqala Uney'ngane uzele nje. angithi wena ushilwe enganeni uthi Ukuthini? ubaba wabo wangixosha mina exoshwe kusaphi hayithi washona ukhona wamzilela ngendlela wena uyaze bekulalela Hey, bo. Uqambelana manje. u-anti uthi kokuqala wena mabo ubaba umnyela kwashona wangixosha. 2013 Yebo. wahamba ngawo 2013 Yebo. wena Ngayaphi angikwazi wena noma wahamba wena phela fanele uchaze wadi uyaphi sasiqale yiphi Isimanga, eqaleni sasiqale eqaleni. Ihe, siqale. uyabona ke ngisuka ke laphana kulomuzilwana kwakushoniwe ubaba walengizingane washona yebo yathi kushona kwafika umakoti wakhona omunye umfana wathini lo makoti wathi kukhona umuntu okwazi ukuvusa umuntu ungasekho uyangizwa lento kwakuthiwa uthwetshuliwe okay. ya chaze kahle ya umakoti ke kwathi right nangu bekhona Wathi uzosisa. cha ima ngichaza uyachaza ngiyachaza Ukuze ngizo-understand Bona zozo ukuvusa usisi. ke mina ngithi uzosisa Yebo. igama engalibuza kumama wabo kuma wakhe ungasekho ngathi lento le izoyenzeka yini ukavuka umuntu mengasekho yini kwasekuthiwa ukuthi umaka Amanda uthini uthi hayi yayenzeka lento ngoba kukhona wamsizile useyaqala uyakhuluma ngathi hayi makusho kanjalo ke sikuhanjwa ke kwathiwa ukuthi ngoba wena uma wengane uzohamba uyethuneni wena uyomthatha ethuneni aye kule nyanga liyana ukuthi akwazi ukufuswa nginatelwa ikontini laphayana kumina kwaba lento eyenziwa lezi mangalezo kwakuba into ehlala kumina la emahlombe kwahanjwa kwenyangeni ke ngakufika kwenyangeni ke kwase ukufika isigaba sokuthi manje kuqala lo msebenzi waqala lo msebenzi ngihlele enyangeni inyangane yathini kumina ngangisekina isihlungu Iba-ke ngiphule futhi ulimi akushiwo ukuthi ihlale enyangeni babesuka ekhaya belungisa lenkinga besuka ekhaya belungisa lenkinga uthe suka yena wesehamba eyohlala enyangeni yena wahamba kanjani esethi uyothwasa wabuya uma wabuza ukuthi ngoba umuntu mangabe enedlozi liyeqale limhluphe wena busuqale nini nabantu abadala wahamba nengane yami lendala beyethekwini ngoba phela besanamasenti wathenga izinto uma engazi mebefika ngale la belungisa lenkinga la kanti uphethe izinto yena useyongena yothwasa uma akazi usuma kanti usothwasa besilungisa lenkinga wafike wangena ke wathwasa kuthi inyanga yamenze njalo mhlambe ke yabe siyamphanisela wahlala khona ngoba ngicahla mhlawumbe besegcina mhlambe semthanda la inyanga ngoba iciko la ngena ngalo usisi nje egcinene sehlale kakhulu khona sebeyidlile imali ngoba phela wevele yade nemali ekade eyifayile ingane abengayifakeli ingane wathi enelandani usibanibani ngathi nasimlande kanjani ngoba lapho wayifikela into engiyifuna mina fanele abuye ephila nje obafike ephila ingane zakhe zimbone into engayisho nje loyo okay sis usho kanti ngiyamuzwa impela nje lento ayisho
lokuthi ukuthi ngize ngithwasi ngagula mina ngaphunywa isihlungu inyanga yathi uyabona lento le esekuphuma emzimbeni ise ingozi ngoba manje ise ilimazana idalwa zawo Ima wafanele wakhuluma uthwasa. nogogo Wafanele uthwasa. yebo washo kanjalo Usho ba. kusho inyanga Bengazi abazali bakho nathi singasitholela uthwasa. Unamanga. Mina ayikho into engayazi matho ugogo bani. yathekula ugogo wakhona wahamba wafika kukhona Ayikho wathi into wahlala enga- nami wangitshela ukuthi mntanami ethongweni kunzima kodwa ngicela ubekezele Ayibo. ngaye ngathula lapho kodwa mina ngayeka ngoba ngangisengihluphekile yini ke yakuhambisa emzini ngoba kwakushoniwe phela kuyovuswa indoda okay ubaba wase wengane. wena wasusukela enyangeni Wahlala khona. Hawu, Yebo, hhayi, ukuhamba ngathi kwakhe. angisabuyele Usaphinde khona. ubuyele Sisi, endlini. hhayi, ngamfonela Ungasabuyeli futhi kanjani naye. ngakho Futhi kayingane naye zakho? okay ngamtshela. awusabuyi kanjani Ey'nganeni. ekhaya laphana ngoba wena ushiya ingane zakho Kwakusekuney'nkulumo eziningi esokuthi mina Ezazenziwa uyena futhi nakhona ekhuluma. ngithi naye. ngithandana nenyanga kanjani ngamfonela futhi Kwakusho ngamtshela. uSisilongane. Kwaze kwafika umfowabo usewashona wafika lapha negqoke ishede laba baley'ngane lesi eliskoshi neveste elimhlophe kaze ngambuza ukuthi ufika kanjani uthi ngizolanda imali ngamchazela ngathi baba Amanda nginayo imali mina uyabona njengangile enyangeni yonke ama-process akuthiwa ukuthi ayenziwe ngiyayithatha imali ngiyayikhipha mina Yayisakhona imali Ngiyayikhipha osanayo imali. iningi ngaso sikhathi sa-andile. Yebo, Ngoba nayo sisi. ishone ngo-2015. Yayikhishwa Iy'mali mhlawumbe mpela. zaqala iqale Yebo. mhlawumbe ngabo-2014 sithi sisakhona Yayikhishwa mpela zizini. yayikhishwa mpela imali ngisebenza ngama-process lawo umkhulu wakhona osewashona-ke waze wayenza ngemoto wafika washiya iy'khizi emoto khona ngathi mkhulu uyishiya kanjani iy'khizi emoto ngoba mina ngiyayikhipha imali uma uthi ukhokha ngemoto uzikhipha kanjani iy'khizi emoto wathi hhayi kuthiwa ukuthi imoto le efane isale ngithi ikhokhelani yona wathi hhayi into esikhulume nayo niyale nyanga phela kathi mina kodwa imali ngayithi imali ngangiyikhipha inyanga nje kwakuthiwa ukuthi ngithengele ukuthi kufuneka izinto zokuthi ngangiyikhipha imithi mina enyangeni ngiphuma ngingenalo utho vele imali yaphelela khona Imali phela esebheke engeke ziphele phela imali. yaphela kwasala le mali le yenyanga Le uyithola inyanga nenyanga. uyithola inyanga nenyanga Lo soyidla ungasaphinde Leyo iy'ncane kumele ngabe- kingane. leyo kumele ngabe uhlephulela Uyahlephula-ke mathuba nje wangihlele yebo ngisho nasecingweni. ngangihlephula ngoba namanje nje Wagcina nini ukuhlephula sisi? Lo seva sithi uyamazi kona uhlephula sisi. iminyaka emingaki uhlephula iminyaka Iminyaka emingaki emingaki? ayikho mningi sisengayihlephula emncane angeke ngiqamba amanga. kodwa lokhu uyithola inyanga yebo nenyanga ngilokho Bona ukuthi ngiyithola, badlali bona. ngiyalungisa, ngiyagula, Hayi uthwalise kanzima ngilungise shem inyanga. ninga. Yebo, Nama ngiyeke ngakho, ishock zona hayi ngithi mina sis, ngiyafisa ukuthi nihambe nonke nohlala sengidiniwe. uyabona Isiyazi ukuthi nihamba nonke nohlala noma azange wena. ngiphike kuyena ngamtshela nje Hayi ngathi, ungithwalise ngithwalise kanzima kanzima shem impela, kodwa ngiyaxolisa, 3 kodwa wey'ngane ngiyalanza mina ngino ukuthi- 2 wey'ngane. ngoba namanje kulesikhathi leso kwazi Futhi nakhona sengisizwa yilo sebenzayo nomzamo. uyabona lo wamfana Ngoba mina angisebenzi, nangihola imali encane. encane kunzima akusenzeki lutho ngalokho ngimfakela Akakhalanga kuwena unomzamo wakusendela imessage wathi naka iy'ngane. Awucela ukuthi kulo nyaka lo siphuma kona kusiphumuze nathi. ngamfakela nje Kulo 3 years simkhokhela thina ngisengaze evasithi. ngawuyeka manje Ah, kama ukuthi uNovember ngoba ngibuye ngingamfakeli yebo futhi lokho Wena angiphinde ayiphi ingane imali? uthola malini ngenyanga emalini ngoba Uthola malini sembuya wena? khona Yebo, emsebenzini uthola malini seyazi wena? ufuna imali uyisho wena beqale ngo-6,000 yalokho ikhuphuka until ibe 11,200 manje ngikhokha u-2,700 waka-Capfin ngoba ngathenga indawo Ukhaveba? uCapfin iloni iloni yokuthenga indawo yokwakha Wakhephi? uthi phela yokwakha kuwona umjondo le phela ndawo akuwona mahhala umjondo Awusapheli yonke leminyaka le. ukaya ka-Capfin phela Manje unomani ukhuluma ngey'kweletu ezingazazi iy'ngane uthi uney'kweletu uthi mina ngazi. ngichazela ukuthi mntanami manginamali kuphelelana ilokhu nginako Kulo 2,1100 kulo Ngithenge. 11,000 otholayo. ngikhokhe u-1,060 rand ka-Ackermans Shibo uqokisabani. u-500 Ubani omgqokisayo khona ngoba ugqokisa ibona. akanazo impahla zakhe Ufike ngonyaka odlule lokuwena. yebo bengiqoka khona mina phela Wedwa hayi ingane zakho yini gqoyo la phela abangagqoki ibona. Hayi wena ungithwalisile kanzima shame. Yebo. Kwakuzangisile ngoba ngilethe ukholeka la beke ngizengise mina. ngase ngithi ngimqokisa nje ngebuyileke Ah. ngiyazama Abafana bona othobane bona manje abafana benzima kanjena mpembe. imali angiphiki lo Okay. angiphiki lutho Okay, ayikho into imali. engiyiphikayo. wena uthola 11,000 ngenyanga kodwa kulo 11,000 awukwazi nokukhipha u2,000 kuthiwa njalo ngenyanga Ubuzongijabulisa nawe. Yebo. Usho ukuthi 2,000 ingangijabulisa. Uyabona-ke njengangikhipha le mali ngikhipha le mali e-accountini ukhona omashonisa bawuthi omashonisa Asibazi phela thina. Ezakho. lutho uyabona ngesikhathi njengebeya yenza umsebenzi kubo ngangibona Wayezama uphi umsebenzi?
imali umsebenzi wokuqala Owenziwa uba. oqala weinkukhu Hayi binkukhu u100 rand Ngafaka ezathengwa malini? yimina. Ngafaka malini? Wawufakela ba? Ngafakela Angazi ba? imali ngayifayela 1000 wena. ngawufaka. Wawufayela ba? Wawufayela ba mhlawumbe wafakela bona uzangifakele mina. Inkukhu zathengwa yimina inkukhu angazi imali mina. Futhi akuwona kumsebenzi mhlawumbe umsebenzi ingane ngakini uthi uyinkukhu ngangitsho ukuthi mhlawumbe ukhuluma ngembuzi. Inkukhu lesa 100 rand esu2 Hayi bo auntie. imali lo inkukhu esu200 rand. Sisi, Wawufayela yabona bafayela ngiyazi mina. ukuthi ngi-wrong, sisi, Abangazi kodwa imali yakho kufanele mina. ukuthi baphike. Yazazi ngimbi Hayi wena caza imali nje imali ihlukane phakathi uphi ingane zakho ngeke ngidle imali yengane zakho. ayinankinga lento Hayi, akho hayi. ayisho sisi Suka. kodwa abasho elinye iqiniso Eliphi? Walahla ingane. uyayibona Walahla ingane wayilahla wena ingane iyona zakho. into ekade ezinto Wayilahla fanele sikuthuwe ngoba ngiyayitshela ukuthi wayilahla Ubuhlungu, phela. kuze Ubuhlungu sinesibongo. sona. Noma ingabe Yebo. balana bothobani ngoba namahloni othobani. Ngivumile. Ngabe bala kwabona othobani Wesisi, nolindo. mina ayikho into engiyiphikayo ngabatshela nami ayikho into Thatha imali kuyinika ingane ke imali. Kulungile. Uphile ke ngendlela ophila ngayo. Nika ingane imali. ngabatshela Mina ngikhuluma ngemali abantu bonginike imali ngaba ngizakwa lana emathobani. kulesibongo izo yenganeni imali iyaphela ngoba ile ngiyithole nyanga phela kahle kahle Kulungile. musukwenze ngathi sisi Wenza kube kulento nzima. yokuthi wena ngoba usufuna uphume esibongweni ngoba nakho wena sho ukuthi mina nje indlela osho ngayo Hawu. isho ukuthi wena usubenefit kwanela No, kusenempilo imali indlela oyisho ngayo Usemncane. imali indlela oyisho ngayo kimi ifika kanjalo ukuthi wena usubenefit kwanele kule mali le mali okwakumele ube neqiniso kulezi ingane wayizala kulowa muntu Ingane zakho ziyakuzona. ngoba le mali idalela ukuthi iyilekelele zona yebo nempilo yakho kumele uyiphile kodwa ukwazi uma wengane wasikwa wakhulelwa ongavukwa yinimba ulala ungazi ukuthi ingane zakho yihleni 2 iningi ngokwanele le mali ukuthi ungakwazi ukunikeza 500 ingane ngayodwa Oh. ngikhuluma ngo500 rand kahulumeni uhulumeni awukhiphayo wama grant ukhipha nje 500 ingane yodwa ku11000 ikweleto nazo uzenzele wena Yebo. uzenzela wena nje lezo ikweletu azinga affect ukuphila kweingane iningi leminyaka osuyiphilile ingane ungekho empilweni yazo kuyiresponsibility yakho njengomama ukuthi yiba khona dlala indima yakhe empilweni yeingane iyasithusa lento ngoba sijwayele ukubona kubantu besilisa ngiyavuma iphutha lami Kwenze kahle zikuthanda ngoba masiwenze kahle lizokuthanda ingane noma ngicathi sinayo inzondo. Zondo. futhi ngizimisele nje ukuthi Namagama ethi ubukhuluma uthi awunamali kodwa usami usobhisa umbona wami okweleta. Nengubo futhi ukuthi ngelakhulu usami wena makukwazi ukuthi nami ngesikoleni. Ngobe njani usami lo? Yebo, ngiyamuzwa Umthengela ngayiphi imali ngoba usebenzi. ngezwe Sothi mhlawumbe ngizocela imali. Futhi negrade ngicabanga ukuthi akayiholi njoba Yebo, njoba akayiholi. ubiza umkhise kwawo. uyabona ke sisi mangakhipha le mpahla lezo uyazi uzothuka nawe lokubizwa kwememezelo manje angifuni ukukhuluma kakhulu le ngane ngifuna ukuqonda nayo nabo banikazi Noma kuthiwa usayikhipha ngimpela zizela imali Yebo, ethini. asikhulume yona ke le ngane sike siyikhiphe phakathi okay imali angisikhulume nabo abanikazi ama-ID ey'ngane ke bona uzimisele Uzobashayela nini? ngoba umuntu bese 18 years ulindo namanje. ngikhulumile nobhuti wakhe kade bezothatha 1600 kumina ngakhuluma nobhuti Ubanike wakhe malini? 1600 Bayifihlile abasange bangikhombise leyo mali. wathini ubhuti wakhe wathi ayikhululeka manje uzohamba ngiyomshayela ulindo ngingamfonela nembuzo ukuthi Wena uyingane. kangiyithi ngizomenzela Uzalwa ulindo uthobani fanele kuye wena eshaya ingane zoku2 zakho ima-ID. Uthi unika othobani imali ubanikelani thobani imali. Ungayiniki kimi ngoba mdala una 23 years awumazi impilo ayiphilayo Wathi kufanele ma- uyinike mina imali mina mawabo. wathi ma ngizomshayela ngoba vele usilaphana sikunoshela sami mntana mawusho kanjalo kulungile ngakithi kuphela kwenyanga ngiyomshayela ulindo imali angithi lezi ingane ngoba zihlala lapha ziphansi kwesandla sika-anti yebo engicabanga ukuthi iphutha la ufika ukushayise khona ukuthi ufike ube ney'ngxoxo ezinye oba nazo ney'ngane ekubeni umuntu othwele umthwalo Ungakhulumi nami. umuntu omdala ohleli naye Noma ngiyayiqala leyo mali oyishoyo mina. 2 leyo nto idala ukuthini idala ukuthi izinto osuke uzenzile zingabonakali ngoba ayifiki kuyo 3 uma isuke ingekho impupho ekhaya kusuke kumele kubone bani umuntu omdala uma ingane iphuma iye esikoleni ifike nesikhathi esidabukile esikoleni bekhononda bakhonondela ubani
umuntu omdala. Understand? Abangeke beze betshele yona kodwa bazothi biza umzali. Bazobhala incwadi. Understand? Yebo, sis. So mina engizokusho noma engikusho ukuthi at least ngenyanga yiba nemali oyikhiphayo njalo ngenyanga uyinikeze umuntu omdala ukuze mengasenzi kahle yena ibuye leya ngane izothi u-anti akasazenzi idingo zethu ekhaya bese ngibuya ngizohlala phansi naye ngithi u-anti yini eyenza ukuthi ungayenzeli ingane u-1 no 2 no 3. Okay sis, ngiyabonga lamazwi akho. Yimi ubanika malini? Amazwi 1600. Mina wangitshela ngani yazi bathe umalini abanika Phela yona. mina ugijimile wathi ma sithola umsebenzi. Ube khona ulinde othi Wakholelwa ukuze ingane wathi kimi ehlala uyoqova nawe. udala. Ngoba ingane inamanga. Uthobani wathi hayi ma ngathemba lo mdala phela. Umthemba Wathi umbuza ingane kumina uthi unjani yena. wathi ma Ingoba ubazi sithola vele ihlobo ukuthi nami. abantu abanjani. Angibazi ani. Kufanele uqale utshele mina mawa. Ngase ngiyabanikeza imali iphume kanjalo ngoba bezothola amatoko abanika kanjalo. Wena mama Shuthi uthi iphutho iphutho lami sodibana elungu. Sodibana ecourt vele usazoyiva imali enkulu. Cha sisi uyazi wathini mntanami wathi wena kathi ukhumbule ukuthi ubaba wakho into yangiphatha kabi u-Andile wayenza engasebenzi elekelela ene ubaba wakho eyindoda nendaba Kwelekelelo kephi? anti walekelelwa sisi walotsholwa umakoti wakhe Yeah. walotsholwa kwambezwa kwenza inkukhu Kwelekelelo uba. U-Andile- Umyeni wakho. Cha, yizwe bakithi abazali bakhe umbuzo wami ngizibuza wena mangingedwa mina sisi kithi right Wengasebenzi. wasebenza kaDomeke wayeka anti Akasangazayika washona. La into khola libeqhamuka washona namanje isebenza. Qabelana namanga. ngaleso sikhathi elotsholelwa Walotsholelwa ubani? Wena uhlangana phi nokulotsholelwa kwa-Andile wena? Uhlangana naphi wena? ngifuna ukuyaphi isithando sami ngifuna ukuthi maybe besirious ngempilo yami ngumntwana mina bebe serious ngempilo Uyabona ukuthi yami umntwana. mina bengeke ngithathwe kuthiwa ukuthi ngiyobhala ngavuma yebo kwadiscusswa ngavuma uyabona Thula. kwadiscusswa emdeni Thula akhulume nzona sengiyamphendula. ubaba walezi Phela bese wefana ngidala. akhushule esikhundleni emsebenzini yadiscusswa ukuthi ufanele yenze njalo yebo kathi hayi mina makuzoyenza kanjalo anginankinga kodwa yangiphatha kabi ngendlela eseyenzeka ngayo ngoba yathi efika wephuma emsebenzini kwathiwa ukuthi kuphuthume kungashayi u-3 ngoba leli mfundisi loyana ngo-4 uzobe ngekho kwahanjwa kwagijima kwawuthatha nabantu ababengalindele sahamba seyobhala manje kithi maybe kuthiwa ukuthi bayizimisele ngoba ubaba le ngane uyesebenza enemali why mina into zami bangaziyenzanga zaphelele Imake omncaneni into zakhe zayenza umakoti imake zaphelele kuphendule. Wena awuyeni umzulu. Wena uyinhlotshana. Kini babiza isamba wasikhokha ubaba umyeni wakho wasiqeda. Uma siqeda isamba mesihamba abantu laba ababathandazi bathi ngoba umfana omdala fanele enze ngosi kufanele ashade kube yena omdala ebafaneni. Ushona nje wesathi uzokwenza leyo nto ekanjalo ngoba nanazi abazimbondo lapha. Abazi bukhokha isamba ngesuqedile ngoba nakhona kulo mbhalo loyo. Wevele esebenza ePitoli enzela ukuthi kulunga izinto ngoba wemsiza nalapha uthi ula nje yileyo mali. Wemsiza nalapha. Amfosanga wena manje wafika naye eqhamuka le emafikeni ekwi-deployment yamasosha weza naye ekhaya. Wase akaphinde emva yofunda wangasafuna. Wathi uma ngeke kulunge ukuhlala nengane yomuntu ungakhokhanga lutho sahamba sawukhokha indlela yaziwo yena. Futhi bakhuluma ulimi esingalazi sasitolekelwa uyena nani. Umyeni wakhe wakhokha waqeda. Ukuthi asangawenza umembeso nani abawazi umembeso labo bazi indaba yambondo lo. Wefanele asho ukuthi yenza ukuthi. So ngachaze ngahlaziya phambi kwabo bebe ukhipha lo 10,000 lo ugogo wabatshela wathi akuphelele la ekhaya ngoba ngoba engasekho umnyazi wendaba babiza 11,000 ukhokha wonke ikusha hayi uthenge lo makoti impahla uthenge ufake esuitcase angcothi usaphila noma khona oyedwa ophilayo elihlinzayo Okay, imali. Akunandaba nayo yonke ke nje. Mina ngibusi. Emva kokuba ke sekashonile yena seyiqala iphuma imali. Wenzani ke wena usizwa lonto? Usacabangi wena ukuthi uqedele ke. Yes, kuyaqedelwa. Yolungisa lezo zinto ezazingaqedwanga. Usekulunge yonke. Uthenge ubize bona. Ushade ngokusemthethweni kwenziwa njalo. Ngisengibona okuningi ukuthi
Hayi, usubona imali wathi uyabona imali wakethi uzobona imali yakuhlangisa. Uyabona nje beyilethe ukuthi Hayi. uyabona bayokuthiwa ukuthi yangihlanyisa imali sisi ngangifuna ukuyidla ngabe ngayithwala yonke imali ngagoduka ngayo kithi ngayokuzosona kithi so imali azange ngihlanyisa inkinga Kodwa imali inkinga uyisebenzisele entweni eyiqondene nawe enyangeni nabo futhi kwaba umsebenzi wabo phela uqhubeka lapho nami ngayisebenzisa mina umsebenzi wokuvusa indodana yakho umfowabo wangithi ngangikhokhana lezi ndleko lezo lokho-ke angikuphiki. Uyabona yini ukuthi wena uyitholile imali yaningi kodwa ukhandela ngisho iy'ngane zakhile Ikusasa yebo njengamanje iy'ngane zakho azinalo ikhaya laso azinazo Kona manje ubaqosha ukuthi abahambe ukuthi abayephi. ngimshile ngathi ungithuke Njalo ubaqosha ukuthi abayephi. Bazalo bani? wathi usazongithuka Ngoba zalo wena nje. akazokhathala uthi wabona wena Uwena owenza leyo nto kodwa. Uwena matho bani. Abantu bafika nje wamfomela kahle wamphatha kahle. wathi ngi-wrong kufanele ngehle lenzansi Ngiqinisile. kodwa manje mengithuka uyabona inhlamba Wayekusukela. inhlamba akathethe sisi kodwa angayehlisa inhlamba kumina umntwana mina anginankinga nalento akasho kanjalo kodwa abantu ebacolela esangweni ingane zesikole Abakwazi phela endaweni ethiweni inhlobo. hayi sebeyazi sisikhululeka Bakahle bakwazi ukuthi bebakwazi ukahle bekwazi. Yebo, hayi Asikhulume ngemali ngephethe imali ayengane nako iyitori nani nani. wafika wathi hayi izwi lakho umntana phezulu kukhulu umntwana ethini athi wena uzofa waze washo wathi wena uzongithengela abafana la ephezulu wathi kulungile mntanami noma ngapha mangibulawa wena anginankinga lento uyashala lapho ngicela ungicishe lesitobha uzocishe igama engeze ngalikhipha sile lokuthi ngona ukuthi washona yena kwasaluka cha ngoshona emnyango wathi uyabona wena uzofa wena futhi wemela emnyango wathi wena ngizokuthengela Kodwa manje abantu babo wezahle bengasasa yisho yonke lo. akayisho sisi Mina ngiyabazi ngibakhulisa. ngiyamtshela ngathi futhi kulungile mangizothengela uyabona mangizobulawa wena ngeke ngikhali nasebufeni kwami uyazithanda lezi ngane Hayi akayithandi wena. ngisacela ukuthi mangibuza umbuzo nguphendule wuyo uyayithanda lezi ngane kakhulu uyabona lo ntombazana bengise ngimbeke phansi lembhedeni sixoxe ngimbuze into emphathakayo Uneminyaka mingaki? eqaleni uba Uneminyaka mingaki? uno-16 Wena umshiye neminyaka mingaki? cha lokhu sesidlulile-ke ukuthi ngamshiya emncane kubo yena uba wena 3 years 4 years lapho nje yebo sisi mina anginankinga uyabona mina bangitshela indaba zami anginankinga sisi futhi ubungakhumbuli bengibafonele sisi Ubabona nje ebusweni. isinqumo sami ebengithi angisafuni ukuya khona Ngoba imali ngoba sangisele ngede ekhaya bese ngikhulula ukuthi ngize ekhaya. okay ngicela ningilindele ngibuze njengoba vele bekhona omunye obekhulile yini ibiyenza ukuthi ungazi ungafona ukuthi ake nizeni emall uqoqe udade wenu uqoqe abafowenu abhuti qoqa abafowenu ingane zakwenu sihlanganene emall ngesibonane sikhiphane kodwa uthi uyabakhumbula yebo ngangifona ngibafonela nje phela ngizwa awuzikhumbula ukuzibona oyimali awufuni ukuya kaMkhize awukufuni uthi kodwa uyabathanda kodwa ubabizele ubakhiphe kaMkhize nizohlangana ndawana thizeni ubabone kodwa uthi uyabathanda hayi bonihlela ngayo cha ithi njengangisho ngivuma khona ukuthi iphutha lami angiphiki sisi ngivuma nje kuwena iphutha lami uyabona lokho okushoyo Angayithethe ngizonyathela nalabo engafisi. kumele iy'ngane uyibize zize kuwe zikuvakashele uhlangane nazo zikwazi noma ungasayanga khona Ngoba ziyajabula futhi. zindala phela manje Zindala. zikhulile zilimele futhi ngiyakwazi lokho angikuphiki hayi zilimele kakhulu angikuphiki lokho ingakho ngithi ngiyamukela konke lokho kuza kimi kubuhlungu kungakanani ngiyamukela noma kwathiwa ukuthi le mali-ke ayihambe mhlawumbe icishe yonke anginankinga yini uthi qhamuka ukuthi icishe yini ungasho ukuthi ayihambe yonke iye kubo yini ulokhu ufuna icishe okay nalokho kungayenzeka-ke sisi nawusho kanjalo ngingakwenza lokho phambi kwakho ngiyasho ukuthi ngize ngikhave wona amacala ami ngoba ngibe namacala sizoba nasiphi thina isiqiniseko sokuthi lezi y'ngane uzoyinika imali ngoba phela sikwazi ukuthola namhlanje la asihambeni asazi futhi ukuthi usophinde uyabona into eyiqiniso enjani
uye emaphoyiseni wenze i-affidavit sebhenki wenziwe stop order esizongibopha ukuthi mangisimisa ngiba nenkinga. Iyona into engizoyenza. Iy'kweletu enginazo ebantwini ngizobona kodwa ngizocela lezi saka-Capfin ningikhokhelele sona-ke. Ngiyacela ukuthi ibe sona esingikhokhelele sona. Ama-credit card anankinga noma akavaleka igama lami yimina lizoba libi. Cha, phela thina sizange ukuthi sithi Yebo, sizokhupha yonke imali. Sithi kulo 11,000 noma ungakhipha phela noma u2,000 uthenga ukudla la kudla khona iy'ngane zakho. Usazongikhulumisa. Ngeke. Ukhulumisa kanjani? Kanjani? Ungcono manje ngihlupheke. Ngifuna ukujezisa. Uzobe usuphila ngani ngoba uphila ngale mali? Usakhathazeka sithando sami ukhathazeke uhlupheke iminyaka eminingi. Cha, angizile uzokhupha imali mina. Mina imali ayikhona bekhona eyengane. Mina into engiyikhalayo yazini le ngane iyafunda. Yebo sisi. Iyasala manje Ifunda iney'dingo kumele iy'thole. Manje bingenayo imali ezayo njengentombazana, ama-pads, into zokugcoba, ukuze ukwazi ukukhula Uyabona manje nasesikhulu. isiqalo sami esisha lesi. Ngivala amanxeba ey'nganeni zami. Ngifuna ukuyizwa le nto ekade bayizwa yonke iminyaka ngingabanakile. Uyayizwa into eyishoyo? Ngicela kodwa i-stop order saka-Capfin ngingasibali. Bangayithatha yonke. Anginankinga, ngivala amanxeba ey'ngane zami iminyaka engakhosile yona. Umama ngabazala ngababeletha. Futhi ngiyaxolisa lapho. Kodwa isibongo sami ngisasifuni. Kodwa sengizobekezela. Awusifuni kanjani uthi imali yabo? Bahole bona. Sakwenzani thina? Sikwenzeni? Mina angikwenzanga lutho mina. Uyabona angifuni. Mina bengifona ngikwenzeni mina. Uyabona manje mawukhuluma amangazi amadala. Angikwenzanga lutho kodwa. Ngicela sithule manje. Sithathe isinqumo manje. Uyabona lesinqumo ekisithathayo. Isinqumo sokugcina-ke manje. Angihlehleli. Ukuthi le ngane enginayo ayinankinga Yazi ngoba ukuthi- vele ngeke ikwazi ukulihola iqolo. makethe Ngenxa yokuthi imali izobe isaphuma egameni lami. makethe uyazi ukuthi into eyinkinga Get until iqede ukufunda. Eh, Iphunyelwe izimali zayo nayo. uyazi ukuthi into eyinkinga yini Kuyalunga-ke. ile yokuthi thina abantu besifazane sibabi ngoba masisephutheni sivele sijaha ukuthi sikhale ukuze sodatshukela No, kuba ngathi angikhaleli siyacindezelwa. ukudatshukela. Angizange uzokucindezela angizange uzokucindezela Awuzongicindezela. Eh. Imina ngizicindezela. ima wo 2 ezinye zezinto ungazenzi ngoba nakho uthi ufuna ukulaya noma uyadikila ngoba uma umuntu ufisa ukulungisa uyavuma ukusola. Ngivumi njengangisho ukuthi amaphutha ami ngiyavuma. And le nto eyishoyo ukuthi nje imali ayenganeni. Mina lokusho yosisi ngibona kunganele mawuthi at least 500 akwanele ey'nganeni ngenxa yamaphutha awami. Uyezwa-ke? So njengomzali ngiyavuma ngiyawamela amaphutha ami. Hhayi ukuthi angifuni inhloko Okay, edatshukela. kodwa so yonke le minyaka wena bowungakuboni ngokwakho ukuthi Angithi lento engiyenzayo yimi iyalumela. Yebo yayi-wrong vele. Njengangisho ukuthi i-wrong kakhulu. Ngipetile impela empilweni. Manje sekuyisikhathi ngoba ingane ziyasukuma ngilungise amaphutha ami. Ngicele ningeke ngililungise leli phutha ngendlela engicela ukulungisa ngayo. Ningangivimbi. Ukuthi mina ngingaphila ngani, ningasanginaka mina. Cabangela lezi ngane-ke manje ubuhlungu obuzwile ngokuthi usafanele afunde. Mina ningasanginaka mina. Ningasacabanga njengami. Cabangelani lezi ngane-ke abanikazi bemali. Mina okwami ayisangifanele emaphuthini angiwayenzile. Ngiyabona. Njengawuzuze wafika phambi kwami. Ahamba ngisuka kude kabi Yebo, imoto sis. nje manje ngoba Manje ngiyizele ingakho wena. ngithini into abazongisiza u-anti ukuthi i-stop order sizothatha vele. Siweza into le i-stop uCapfin uzothatha i-stop order sizohamba se-police station siyenze incwadi ikhiphe le mali eyikhiphayo. Okunye the rest mina ngizoyibonela ukuthi ngenza njani. Ngoba Noma akibona nje amaphutha abo. Yebo sisi. Ngicela ungilandele ngimuke esikoleni. Cha akithi Silandele. unomzamo kade ngisendele message ungisendele Kuhle manje uyasala kuyabhala manje umaje. uthathe ngisheshe ngimlandele Uze ngomzamela isikole. Yebo.
ngayihamba ngayilanda-ke. Manje-ke ibe khona lokushoyo ukuthi mina ngizoya e-police station, sihambe siyenza i-stop order sisi. Yazi Iyona into elejile. yazi iy'ngane zakho lezi ake siyeke nje ukukhuluma ngendaba yemali nani nani nani. Yebo sisi. Zingane zakho Uthando into lezi. ebalulekile. Angithi ngifuna khona sisi, Hayi, uyabona le nto man. engiyenzayo, ngifuna Yimali, aqale aphole ngoba meseduze kwami Yimali. akeke aphole kalula. Ngilinda phela ngikhuluma. Okay. Zingane zakho lezi. Yebo sithando, ngiyazi kahle. And Qinisile. izinto ozenza kuzo uzakhela wena ukuthi mhla ususenkingeni noma unenkinga ungakwazi ukumemeza kuzo zisabele ngoba zizobe zinalento yokuthi umama wasilahla. Ngikwazi kahle lokho. Qiniso lisho. Abantwana bakho labo uNkulunkulu vele enza isimanga ngathi thina sesikhulile singabantu abadala avele enze nje into ezokubeka sesimeni sokuthi udinga ukuba nomsizi. Lokho akusho. Bese ngijabula Uyabona ngihlala ngingedwa naye. mina. Bengijabule Ngedwa ehlala abantu naye. basekhaya bakude bale eNorthwest. Anginankinga lokho. Ilabe kumele ngabe-ke ukhanda ibhondi nabantwana bakho ukuze ube nefemeli engala. Angibahlukanise nabo. Uyabona le nto engiyenzayo, ngi-create i-healing ngoba intombazana ngeke ikwazi ukuphola. Ngibonile ukuthi ngeke ikwazi ukuphola amanxeba eseduze kwami. Ngoba ngesikhathi esiningi ngike ngibone noma Ngesikhathi kade nihlangana esebuye ezohlala lapha nake naba yini nokuhlala phansi nibhodlelana. Asho izinto ezibuhlungu ezibuye nawe usho izinto ezazizizathu eziliqiniso enganeni ukuthi mntanami ngenzile iphutha kwawukuthi ngoze ngafika la. Mbuze nawe ukuthi Ubebodla impela kodwa bebekibheka ukuthi ashadile ekhaya. Yabo ubebodla okay fine abodla ngisemsenza kahle kodwa bese ngiyafika phela kwenyanga akenzi kahle. Futhi into leyo bebuyingciki mina khoza yabonga ukuthi hawu futhi uma ungenzisilima ufethu umizwe kahle njengenze kahle. Mina sometimes ngitshela bengiba namamuda ngize ngimbuke kambi sometimes ngingafusha ukuthi ngikhulume nami ethi ngimkhuluma ngingafuni ukuthi ngikhulume ngakhoza. Umazi akukho kuphila bese angazi. Hayi ukuthi ngoba ngithanda nami utho ukuthi ngaleso sikhathi ngiyakho ngempeleni. Kodwa mina mabole Kodwa lokho wathi kaCaptain qedile ukhokha ngikhumbula hlongitshela wathi kaCaptain Nami wangitshela kanjalo wathi uyaqeda ngokuthi ngathi wathi umshayeli lana ngubani. usukhokhile indawo wathi noma usuqedile ikweleti zakho ikweleti zakho seyisele ilezi la kwabantu uyangixama manje soba lo Captain because ngikhumbula kahle usuqedile uCaptain ikweleti uyazi istatement kade besibuka le statement uCaptain ubhaliwe statement Malini esele? imali yaCaptain imali yaCaptain ngicabanga ukuthi yesele u32,000 Malini kanti? ngangithathe u28,000 ngoba sengikukhokhele ngakhokhela angithi bengibuya ngiskip manje mawuskipile ama areas ayadabulisha iyona lento leyo So 633 32,000 okade uthatha 28. ngangithathe u28 hayi sengikukhokhela iminyaka mpela Futhi yazana. iyazala phela ikamashonisi i-loan iCaptain u-loan phela manje ingakho ngithi iyona nje lento lo ngingacela nje ukuthi ukukhokhele leyo lezi ezinye iy'kweletu-ke esho ukuthi-ke ngizobona ngoba ingane ngisho noma ngathi nje hhayi akuphuma u6,000 wey'ngane no-anti ezomculisa nje anginankinga mina. Yizona-ke iy'ngane zoyaninikoze i-ID ngoba usho ukuthi kumele ngihlezi ngulanda la. Hayi lo phela lo uzoyenza i-ID angithi phela yena loyana beyizoyenzela ulimi lokuqala nangethi uzoyenzela umfowabo manje anginamali angisho ukuthi nesenti manje umfowabo wathi uzomenzela makuthi kuthiwa ukuthi angayenzela umfowabo ayenzele mina izosukuma futhi Kolohambe ukwenzela bobabili kanye kanye. hayi ayikho nkinga ngoba Siyamvumela. besingayidiscuss naye yakhe i-ID into ebesisayikhuluma nje yakalindi ukuthi ufanele athole i-ID sisi Bayidlela-ke imali lo uxoxela ngingazi imali mina. ayikho nkinga futhi lapho abayidlelayo ayikho nkinga lokho engikuvumayo mina nje isivumelwano sami nina nje ukuthi imali ukuthi nazi ukuthi ungalokho yehle wenyuka la imali siye police station senze affidavit ukuthi kuzophuma stop order esingaka eseyinganeni bese kubuya lapho ke ngizobayenzela i-ID futhi ngizokuthinta uthi hayi sengiba noma hayi kuni mina ngizokuthinta yibona uzokutshela ukuthi sengimenzele le-ID Sazi ngani noma uzofika e-police station ukuthi sidonse nge-German hand sikubambe ngenkani. hayi nangamakhe awu hayi le nto ave ezotrenda kanti angithi izobona wonke umuntu mangiqamba e-police station bese izongibopha le izongibopha phela angithi ngizotrenda manje yebo nalikho amaphoyisa azoyibona vele manje mangifika e-police station ngifika ngiqamba amanga mina bese kuthiwa ukuthi hayi bosisi nange ividiyo angithi wavuma phambi kwabo
Uzoya nini-ke e-police station-ke uyobhala? Epolice anginayo imali yokugibela ukuthi ngaye ebhenki manje. Kodwa e-police station ngizohamba ngey'nyawo. Ungale ngizoya kusasa. Ungithinte kusasa. Uyazi-ke ungithinte ngoba ngo-10 ngizolinda e-police station. Ungithinte ngabo-10. Ngizomekha sure ukuthi u-10 ungishayela e-police station. Ngizokukhulumisa nephoyisa ebengiqondene nayo. Yebo. Ngikwenzele ubufakazi bokuthi lento le ngiyayenza ngihlehle kuyona ngeke And ngikwenze ekwenzeni kwakho ingane yami bekuthiwa ngifuna yini ukuthi oyenzayo awenzeli mina ngiyazela wenzela wena abantwana babo. ingakho ngithi ngifunani Ngenzela ngifuna ukuthi ngenzela ukuthi siyicacise lento ukuthi lento inabantwana bakho. Mina bengisiza nje ukuthi yibani nokuthula nibe nento right. 2 akangasalele emuva kaye esikoleni. Yilokho nje bengikudla. hayi nangiyiremove sengiyikhiphile angiphiki lokho futhi ngiyakubonga ukufika kwakho la ngoba bengeke ize ivele lento ngoba bengeke ngize kuyakamkhizi ngiyitshele kanjalo namanje ngeke ngize ngesithambo sami ukhohlwe. Angingakinga nami nokuthi uye khona. Mina ngifuna ube nobudlelwane ney'ngane zakho. Ngikhuluma phambi kwabo ukhona nawe ukuthi nawe wazi ngelinye yawo ukuthi ayivele ngasho. Yeah. Kodwa lokho okushoyo iqiniso elimsulwa. Wenza nami ukuthi ngikwazi lokubhodla. Ngiyajabula futhi okwenzekayo namhlanje. Kakhulu hayi ukuthi ngiyapretend. Nami into ekade ikaphakade kimi ingidla eminyanga sengizokhululeka manje. Futhi ngifuna ukuthi ahambe ayofunda impela ukuthi mesefundile abe neclosure naye ukuthi hayi uma wamukela amaphutha akhe phambi kwezwe lonke. Kube kuyena-ke ukuthi uyangixolela angimjahile noma ungathatha 5 years 10 years ngaleso sikhathi bazongixolela ngaso mangisaphila. Ngiwamukela lokhu futhi mebuya nje athi hayi ma ngiyojabula kakhulu futhi ngeke ngikhathaze. Lokhu wena okwenzayo sisi wakha umuzi wokuhlanganisa umndeni. Yebo into esingafanele njengangimzali ingilahlekele kubuhlungu. Uyabona bekimxosha le ndlela ngithi uyabona ukuthi songithukile kakhulu hamba uye kimi kodwa kwakubuhlungu phakathi kimi ngoba ngizibuza ukuthi ngoba ingane yakhe ingane yami intombazane noma kuthiwa ukuthi ihlaza ke ngithukile kampela kodwa intombazane ukuphela kwayo bafanele. Umfana ongcono kahle uyakwazi ukuthi azimela ami impunje lapha intombazane isiyoze emdingini. So lokho kusho okwenzile namhlanje angimblame naye angimblame umuntu ngiyajabula futhi ngiyabonga ukuthi wafika lapho mina vele bengeke kube lula ngeke ngiqambe manga ukuthi ngisukume ngize kuwena. Yebo ngoba yimina nginamaphutha. Yebo so manje loniwe wenze kahlazi futhi mntanami ngiyabonga wazi ukuthi ke ngangitshela kho always ukuthi ngiyakuthanda hayi ukuthi akazi ngingakuthandi. Bengihlala ngitshela nale ndlela mawuphuma ngithi mntanami hamba kahle esikoleni ufunde kahle. Ngitshela ngizokuthi uyazi noma ngoba ngiwazi amaphutha ami onalo icala mntanami angikuzoni futhi wenze kahle lento yenzile ukuthi ukwazi ukubhodla nawe senginethemba lokuthi uzongixolela manje. Ngiyabonga kakhulu akukho nje okunye engingakusho ngoba ngiyawazi amacala ami. Ma umuntu ngesinye isikhathi ufanele uvume into ukuthi nawe ithi usoshona uhambe emhlabeni uhambe usogolile. Hayi ngiyavuma kakhulu akekho wrong akekho wrong ngoba ngeke kushintshe ukuthi ngeke kushintshe omunye akekho ekuseni angafuni noma uyabona noma ngibona ukuthi ucasukile ngalelo langa akafuni ukuya esikoleni ngimncenge ize ngihlale le mbhedeni ngithi mntanami imfundo iyo yonke into ngoba noma ukaba nemali imali iyafika iphele kodwa imfundo kodwa ithi ngizofa mina namhlanje kusasa ngazi ngizokushiya u-anti naye akashona noma yini uyoba yini emhlabeni manje ngisho necleaner lefuna umatric manje umatric uwona into efunda ikusasa lakho ngamtshela ngisanamtshela nje kade ngithuke ngimela ngamina ngathi awenzele nini mina mntanami ukufunda ngithi uyabona kwa mina nginamaphutha ungathathe lamaphutha ami akuzwisa ubuhlungu wena bosovale ikusasa lakho ngenxa yami ngithi lutho hamba uyofunda wena manje umzali wakhe ethi ngikhiphele remove ngathi hayi kulungile ngoba vele sasixabene naye njengokuthi mohlaza akhe ngizokhiphe mina ngoba ngizwe ukuthi uyangixosha bekishilo kathi uyabona mawuzothuka kanje ethi usazongithuka vele ngeke ngithola ukuphuma athi okay mntana mawuzongithuka ngeke ngihlale nawe angimtshelile uma wakho ntombi yethu. Yebo ngathi phinde emuva kini akekho futhi omunye ophinde umthole. Wenzile amaphutha lawo maphutha angawakhe ayibe nakho ukuthi umzali wakho nanoma enamaphutha kodwa uma wakho akube uma wakho akungabi ulo akube uma wakho siyezwana
ngoba ikhona into eyohamba hamba imideni. And bakhona abafisayo ukuthola ithuba lokulungisa nabazali babo besakhona abazali besakhuluma besaphila kodwa abanalo lelo thuba bakwazi. Wena ubile nenhlanhla yokuthola i-second chance. Asingasizakali noma awungasizakali-ke wena ngezinto azenzile ezingamaphutha akho obudala bakhe aqondene nawo bese wena ubambelela kuwona. Yingoba uzozimoshela wena kwawena ikusasa lakho. 2, ungabaxovi laba abantu bobabili ngoba bangabazali bakho. U-anti usefana nobaba wakho, umama uwumama wakho. Uma wena uzothatha isayidi lokuthi u-anti engathi ngizwa kangcono ngoba ungazi kangcono ngoba ngakhuliswa wuye, bese ufuna ukufida ushevu ngisho engasawuboni u-anti ushevu kamama, uzoba nenkinga. Wena kumele uhlezi uneqiniso phakathi nendawo ngoba uphakathi nendawo kwabo. Ngoba namanje into engifuna ukubuzana ukuthi imali ukuthi into ebengifuna bekuthi mina uma afake imali kuphela. Into ebengiyifisa mina. Kahle ngiyaxolisa. Into ebengifisa ukuthi uma asifakele imali aso benganankinga vele. Bekubona khona cause benginedinga ebengidinga sometimes ukuthi mhlawumbe nje ukuthi ngihlupha kakhulu ngifuna ukuthenga ingubo. Into ebengifisa ukuthi asifakele imali afane noLindo cause ngiyabona nabendlela abakhuluma ngayo. Kuphela into ebengifisa kuphela siyazi. manje mntanami ngoba seku-right-ke into engizozilungisa. Ngicela ukubuza ukuthi okhibe endlu nalabo engidi nibalahlele. uLindo nabo phethe ispeaker Ngizokhuluma noLindo lapho uma khona kuthathela uzobuya. Manje ngilala ngingavalanga mina. Okay, bawutheni bawulahlile. Bawalahlile Bokephi bebelesicapeni wena? omunye usephezu kwefriji. Bokephi behamba? Bengihambe ekuseni ngihambisa ingane Singane ecreche. singavalile cause ukheso ngicingile ngawutholi samba singavalisa Uhlala Hayi, bese bese- lesicapeni, uhlala le efrijini. Ispika basithatha kani nankinga nespika kulungile. I-remote ye-TV niyitheni umuntu othathile uLindo kuphela la endlini sispeaker nokho into ayibona kuyena ispeaker kuphela ngoba ngcono ukuthi wothi ngisheleleke i-remote. Hayi soyilungisa yabo bengengithathe loyo. remote cause le remote le ibe la endlini ekhona ngale Sana ngoba iy'ngane zakho yizona funazi lutho. Manje into ebuhlungu-ke ukhingwa manje Akuvalwa kuze manje. kuphele inyanga ngilala ngingavalanga uthola igebengu futhi noma umuntu Uma uphuma akuvaleki usho ukuthi akuvaleke amaphakathi. funa ngize ngifake ukhi anginamali. Akukho ongakusho kuma wakho. mina into engayisho ukuthi indlela engikhulume ngayo bengifisa izwane bengifisa izwane nje sekwenzekile sekushiyene nomuntu cause vele angisoze ngakulahla uma wami khona izinto engiyidinga kuwena kusasa. So into ekuzenzile ngicela nje izwane kube right. Mina ngiyakuxolela mntanami, uyazi nawe uma uye esikoleni ngiyakutshela ukuthi ngiyakuthanda, akazi ngingakuthandi. Ngakutshela ukuthi ukulahla kimi azange ukuthi ngiyakulahla noma ngithi ngiyakuzona. Ngihlala ngimtshela nje naye. Uyazi ngamtshela ukuthi intombazana yami yokuphela kwawo noma nginamaphutha ngikushiye kini kodwa akusho ukuthi angikuthandi. Ngoba angifuni ukuthi uzodlule kule simo ngifuna udlule kuso. Ngoba nami nje ngihlala ngimtshela ngithi mntanami abafana bazakamuva. Naka isikole ufunde. Kade ngimtshela ngelanga leliyana. Ngaze ngamyenzela example koNomzamo. Ngathi uNomzamo ufundile uhamba ngemoto yakhe nawe. Awufisi nje nawe uthi uma usofundile uyilento eyona uhlala efletini usha umoya awunangane. Uthole nje indoda ezokushada ekuzalisa ingane emshadweni isebenze iphila kahle niphile kahle nje. Mawuthanda uye eDubai mawuthanda uye eHawaii uyikhiphe nje uphume ezweni. Nangu ngithatha ngimtshela kanjalo. Ngithi abafana umfana ozokuzalisa akushiye mntanami. Mese kushilo uhamba uya komunye. Uthole omunye akuzalisa. Lapho impilo seyiphelile. Ngoba isikole ke isona uyona ikusasa isikole. Ngimtshela nangu akakutshela. Ngoba ngimtshela ngithi hlukana nomfana, umfana akayilutho. Ngoba namanje kuyazi aphuma la endlini emfaneni ngithi mntanami umfana noma ukathiwani ngeke akuthande njenganami. Ngoba ngelinye ilanga umfice efake omunye endlini. Bese yakubuza ukuthi ubozwenzani ngoba awufonanga. Lapho-ke uzofuna ukuzibulala-ke, uzibulala lothando. Yeka umfana uzokubambeseka. Ngoba ngimwakha, ngoba ngikhombisa lona lolo thando lokuthi umzali ukuthi azange ngimnike lona. Kodwa sengimwakha ngendlela ekuyiyona. Nangu akakutshela hayi ukuthi qamama. Mephuma nje ngithi mama uhambe kahle esikoleni ufunde kahle. Mebuya ngiyambuza ukuthi libenjani usuku lwakho. Asho mali ngamnandanga libangamnandanga. Athi hayi bekumnandi namhlanje makithi kungcono. Kulungile-ke sisi. Yebo. Uphinde futhi ubuye ngelinye ilanga uzombona uma akungabi sekuba ukuthi
uyamlahla bese uthi kusasa mase sesingasekho thina no-anti engasekho bese uthi anginabo ubudlelwane nje nomama ingenxa ka-anti nositetelekho. Yes. Uma wakho solokhu salishumayela thina lobabili lelizwi ukuthi uma wakho. 2, ungakhuli ube ingane eyonayo ngapha ukuze izobalekela ngapha, iyone ngapha ukuze ibalekele ngapha. Cha, hamba kahle ngapha, ubuye kahle futhi, ushiye kahle futhi ngapha, uphinde futhi ubuye kahle. Uthi nayo into zakhe eziqonde, impilo yakhe eqonde. Ushiye ku-right ku-anti, ngisacela ukuyovakashela mama ngicela ufonele u-anti umtshele ukuthi ngizovakasha kuwe. Engezwe u-anti ngawe, kanti wena uhamba iy'ndlela zakhe eziphume eceleni. Ngifike ngifone ngithi hayi bo ufikile lapho kholeka, athi ufikile, ngithi ufike esikhathi sini. Ngoba ngifuna ukuqala isikhathi asukela aze ayofika ngalo ukuthi siyahlangana lesikhathi leso. Uthi mekukhona la Bexhumana abazali uma wena uya ngaphi uya komunye, bexhumane befonelane. Bese uyafokhasa-ke esikoleni. Hayi mina ngiyabonga bakithi nje. Hayi ngiyabonga, uyabona-ke into engifuna ukuyisho namhlanje sengizoba ne-peace. Uyabona kuthiwa ukuthi umuntu uyafa ufa ene-peace, kusuke kusho into enje. Uyabona le nto iyona ekade ngibambile empilweni yami, ngingakwazi nje ukuthi ngikhululeke. Manje uyabona sengizohamba ngikhululekile. Into yokugcina nje ngithanda kuyisho ukuthi anti, ngifuna usho manje ukuthi imali engiyifunayo angifuni ngize ngiyibhale laphana, ngifuna ukuthi ibe into ngoba le nto izoba ufakazi kusasa ukuthi hayi anti uthathe ufaka malini, wena wafaka malini. Manje ngifuna imali othi ngifake ukuthi mangiyibhala laphana bephume emlonyeni wakho. Wena ufanele ubone ukuthi malini mhlawumbe enganele iy'ngane wena usale namali. Ngeke ngikwazi ukuyinquma le mali ngoba vele iphilisa wena yonke le mali kanjalo. Wena ufanele ukuthi mangahlukana nengane kuzoba right. U-anti ushilo wathi yena ngamukela noma ngabe yiphi imali, kodwa wena uzozinqumela ukuthi ufuna kuphi ngoba naye uze ngokuthi uzokwakha, hhayi ukuthi uzobhizinisa. Akafundi ukuxabana nawe. So wena uzosho ukuthi hayi mina ngokubona kwami anti okwamanje ngoba kusanezinto ey'ngaka kumele ngizenze, mhlawumbe ngizokunikeza ey'ngaka, uzovuma futhi. Okay, ngizocela-ke anti ukuthi ngoba ngisaney'kweletu ngizobona ukuthi ngimisa kanjani, kodwa imali engizokufakela yona kwamanje u-3,000 every month. Ngizofaka lo 3,000 uma kuphunguka iy'kweletu-ke Uzophinde nawe ubona umningi ungatholile mningi ungatholile ukuthi afuna ukuqala amanga futhi ngicabanga ukuthi sithi isikhathi sibezelele, ngiyakwazi nanokubekezela. Lokhu ngikulungisayo ngifuna ukufaka nalokho. Uyabona mesefundile lo waqeda-ke ngizobese-ke ngiyashintsha ngibuyele esikoleni sasekhaya, ngifuna afunde aqede. Imali ngeke ivaleke imali. Hayi izovaleka phela. Ngobani? Ufuna kuvaleka imali bangasathola lutho. Mese kuqhubeka kanjani ngokwesikole? Ukufunda. Wena wenze njani? Ukufunda le yakhe noma usufuna ukuyoshada wena? Cha, angifuni ukuyoshada, ngizobe ukhona nje. Pho imali yini la ungafuni ukuqhubeka nemali uyithole umphela? Udla imali wena, yini inkinga? Ngifuna ukufa, ngincwatshwe isibongo sasekhaya, angisifuni isibongo sami Mkhize. Ngicela ningi-understand lokho, ningakhathazeki lokho. Okay, so bese kukhulume lokho uma seqedile. So imali le yakhe ezophuma yakhe njengalo mfana uLindo ezomphumela this month angithi. Ile yasemsebenzini. Le noma base bekuneminyaka kumele beyifike bese bethola next year naye akayikhipha, ayi-invest le mali leyo. Ile mali leyo akayenza impilo ngayo ngoba isuke enkulu. Lo mdala ngazi ukuthi waphumela obani? U200. Oh, hayi ungashoki. Kulungile. Inkulu yona. Kodwa bazoyithola yena yena abese ethatha le ayi-invest meyiphuma onyaka ezayo. Ithi mese ephuma u-grade 12 bese eyayithatha azi ukuthi wenza into zasebhasithi zonke ngayo. Okay, akunankinga. Socela ukuthi sibe nayo inamba yakho noma uzibuze. Hayi inamba yami nje ileyo sibe nayo. Kade efuna ngayo. Oh. Sikwazi ukuthi sikhulume. Qoqa ntombi into zakho. Siyabonga bani. Hayi ngibonga kakhulu ukubonga mina.
Futhi nangisezokholeka kahle. Hayi kubonga Sis. ngoba nami ngimsizile. Ngoba bengingafisi nokuthi kuthiwa ngizala. Silibonile-ke mbukeli lapho ngasekhaya udaba lwabo beyibikela kabanzi noma bekhiphelani ngonyuluka. Namhlanje besiyohlalisa phansi undodakazi noma wakhe ongakwazanga ukumkhulisa bese kuba-ke no-anti wakhe okuwuye wasala kuye wakhuliswa uyena. Uthi ngiyavuma Sitetelegu ngimshiyile umntwana noma ngibashiyile abantwana bese bancane. Uthi uma ecabanga wayeseno-4 years ukholeka emshiya ku-anti wakhe ukuthi abasale bemkhulisa ekhaya ngesimo sokuthi umuntu okunguye wayebambisene naye ebudlelwaneni ubaba wokholeka wayengasekho emhlabeni. Uthi wathatha isinqumo sokungaphinda abuyele emumva. Asazi ukuthi kwakuyisiphi isizathu esenza ukuthi azafunga ukuthi ngeke ngisabuyela kaMkhize. Yebo ngiyazi ngishiya abantwana bami khona kodwa angisezukwazi mina ukubuyela khona. Zikhulile-ke iy'ngane zama noma zifukanyelwe wuye u-anti ngaphansi kwazo. Sezithi-ke manje ake sikusukumele ngoba siyamthola ukuthi ukholeka uke waya ukuyohlala naye phansi noma ukuyomfunda kangcono. Uthi bahlala unyaka wodwa kuthe uma beqala wesibili hayi kwabonakala ukuthi vele sikaze saba ndawonye isikhathi eside okusho ukuthi uma kufika ukungaboni ngasolinye amazwi aphakama kubo bobabili ngesimo sokuthi vele abaka-understandani ngendlela okufuze ngabe ba-understandana ngayo noma abakathobelani ngendlela okufuze ngabe bathobelana ngayo njengomama nondodakazi. Inkinga enkulu-ke la sithole ukuthi bagcina bephosana ngamagama okugcina kwenza ukuthi kuvuke leza iy'londa abenze nezona noma iy'londa ey'khonza ukuthi vele wasilahla ngoba nakho ungasithandi kanti wayeney'zathu zakhe esingazazi thina ukuthi yizona ziphi ezenza ukuthi angabe sakwazi ukubuyela ebantwaneni. Sithole ukuthi unemali ayithola njalo ngenyanga okuyimali okufuze ngabe ifukamele yena nabantwana bakhe ngoba imali yomyeni wakhe okuyimali okufuze ngabe ibhekelela abantwana bakababa ngoba kwakuyimali yasemsebenzini. Kodwa ushaya ngonyawo phansi uthi ngeke beze beyithole. Isithi-ke ingane ngiyasokola esikoleni ngicela ukuthi uma ngibuyela ekhaya ku-anti kube ukuthi kukhona engikutholayo. Engikujabule kakhulu ukuthi ulibonile iphutha lakhe walivuma wafuna futhi ukuthi uzolungisa. Siyathemba ukuthi esivumelane ngakho namhlanje kwi-episode yanamhlanje kuzokwenzeka njengoba eqinisekisile ukuthi cha Sitetelegu leli gxathu engifuna ukulithatha angenzela ukubukwa angenzela amehlo abantu kepha ngenzela ukuthi ngelaphi isilonda esenhlizweni zey'ngane zami ngento engiyenzile kuzona. Uma kuwukuthi unenkinga nawe lapho ngasekhaya cindezela nje uthathe le namba ila ngezansi kwiskrini uthi ngithathe Sitetelegu ngiteteleke nawe ngiyoza ukuthi ithini yakhe inkinga futhi singenza kanjani ukuze ukwazi ukulungiseleka inkinga yakho. Namhlanje-ke lube njalo uhambo lwethu sakwenza kwenzeka futhi sisengakwenza nakuwe. Mina Ntokazi yakwaNdlovu Sitetelegu sengisho njalo ngithi asisho kanye kanye sithi umnandi sawubona ubuhlungu sala kahle asibonaneni ngokuzayo.